Hello? Yebo. Kunjani bhuti? Yebo. Ngathi ukhulumela phansi angikuzwa kahle bhuti. Ngicabanga ukuthi Hello? Kanjani? Ave ngingakuzwa ukhulumela phansi. Ukhuluma lo-Consultine Mabuza lapha mvula i-live ku-TikTok ngilo muntu wakho. So umuntu wakho bemtshela ukuthi mina kula mjito ne-cherry 1. Wathi wena nguwe wedwa umjito ne-cherry 1. Ngase ngithi angcono sibheje mina lapha. Umuntu wakho angalokhuza angasitshela igama lakho lapha silalele ku-TikTok ngiyakunikeza i-1.5. So sicela usitshele igama lomuntu wakho. Angikuzwa uthina ukhuluma ngani? Ngithi mina lo muntu wakho njengamanje la ku-live e-TikTok. Umuntu wakho besiphikisana ngimtshela ukuthi akula mjito nejola ne-cherry 1. Wathi yena owakhe umuntu okunguwe ule cherry 1 enguye. So sicela usitshele igama lomuntu wakho. Then mawukuthi uqamba umuntu okunguye siyamnikeza 1.5. Hayi ngicela busy ngakho busy ngiyacalculate into yomsebenzi ngicitha isikhathi kodwa Ungasitshela igama fast fast then sekudedela.